أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngakho ke ungenzeli umdali wakho abalingani noma izifaniso noma abancedisi, ube wazi ukuthi lento oyenzayo wrong, ube ulazi iqiniso. Ngalomlayezo ke bafowethu ngubhekise kubafowethu bamaKristu nabafowethu bamaNazaretha. Selokhu ngayiqala lenkulumo yami la ku TikTok, angikhumbuli ngithuka noyedwa wamaNazaretha, angikhumbuli ngithuka noyedwa wamaKristu. Kodwa amaNazaretha namaKristu ayaqhubeka nokungithuka. Angazi ukuthi yini le engaka noma embi kangaka engiyenzile noma engiyishilo. Ngokukhuluma iqiniso nje bafowethu, ngokukhuluma nje iqiniso nje kuphela. Kodwa ke kulungile, akuqali ngami nomprofeti usolwazi unjulabuchopho unjengalwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, naye wayethukwa, naye wayeshaywa, egxotshwa ngamatshe, kuthi uyahlanya, kuthiwa udakiwe, kuthi uyathakatha, kuthiwa usonkondlo. Yonke lento ayikhulumayo usonkondlo, ukhuluma inkondlo, ayikho lento ayikhulumayo, ulahlekelwa umqondo. Yonke nje lento eniyishoyo kimi, hayi nakuye babeyisho. Kanti noma ufunda iBhayibheli futhi uyothola ukuthi ithunywa iningi, ngisho uJesu uqobo lwakhe nina amaKristu. Naye abaFarisi babekhona, nababhali nabaSadusi babekhona. Benzani? Bemthuka, bembiza ngayo yonke into, befuna nokumshaya, bemgijimisa ngamatshe. Hayi manje bafutha ningithusi. Iqiniso lihle, qhubekani ningithuke, kodwa iqiniso lona ngizonitshela njengoba linjalo. Unyazi lwezulu lole nilikhonzayo nina aluyena uNkulunkulu, futhi ngeke luze lube uNkulunkulu, liyohlala liwumuntu oyethoyilethi ayobhosha, achame, abuya ngene endlini kwakhe, adle, aphuza amanzi, aphuza udilinki, aphuza amawayini, aqede lapho angene engubeni alale, avuke ekseni, ageza amazinyo njengami la lokhuza ngawo nithi imbazo zamazinyo, amazinyo ayashoda, ngiyawageza eloke njalo nonyazi lwezulu luyawageza amazinyo, apheleleka walo mina wama seyashoda, kulungile. Kodwa ngoba uyakwenza lokho, angene phansi kwengubo, phansi kwejuvet, alale, agibele imoto phambi kwenu, aphathe izambrela phambi kwenu, agqoka amajezi, agqoka igqoko phambi kwenu, agqoka izicathula esidura, angene emamoli phambi kwenu. Lelo iqiniso engeke ngize nginifihlele lona. Umuntu loyo angeke aze abe uNkulunkulu, noma ningangithuka nigcine la nithanda khona. Kodwa iqiniso lona liyamkhulula umuntu. Nginethemba lokuthi njengoba ngikhuluma namaNazaretha, ama-millions wamaNazaretha, kodwa bakhona bawu-5 abazongizwa lento engiyishoyo. Ngoba ngiyazi ukuthi iningi lenu namaNazaretha anazi ukuthi ku-wrong ukukhonza umuntu, anazi ukuthi ku-wrong ukukhothamela omunye umuntu. Umbhalo uthi amadolo, ngiphakamisa izandla zethu ngamadolo siyamkhothamela, ngeindebe siyamdumisa. Asidumisa uShembe. Shembe umuntu owayephila emhlabeni, wazalwa ngo-1865, wafa 1935. Ayisekho indaba kaShembe, noma ningaze niyichumise nina nithi khona, kodwa iqiniso lona niyalazi. Iqiniso ke liyamkhulula umuntu. Nithanda ningathandi, indaba kaShembe ayisekho. uShembe wafa kudala. Lo muntu lo nini lokhu nimkhonza nithi uShembe, idimoni eliziphendulile leza kini ngesimo sikaShembe.
Yiyo ke lento leni ikhonzayo lokhu nithi nikhonza uShembe. uShembe yena la ekhona wayephumulela kudala. Ukuba uyakwazi ukubuya, ngabe uyabuya azonitshela athi hey, yekelani lo msangane eliwenzayo lokhu ningikhonza, ningifakela inkinga la ngikhona ngisenkingeni ngendaba yenu. Kodwa ngoba nilaleli ngeke kusenzeka. Mawungangikholwa ku-video elandelayo ngizokunika incwadi ozoyifunda uze ukuthi umuntu mayesefile zimshubela laphayana ufike athi ufisa ukwenzani. Ivideo elandelayo manje ngizonifulela leyo ncwadi leyo uzifundele nawe uzizwele. Allah asipha amandla, asivule ingqondo, asibonise ukuthi yonke lento esiyenzayo errong yokukhonza abantu abaphila emhlabeni uMdali akayithandi. uMdali munye, akekho nelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Exodus 20 verse 3 wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Qhubekani ke ningithuke.